imfundo ngeke ilokho nje iphumelelise wonke umuntu, yes, kumele sikubalule nalokho, but usuke usethumeni elingcono. Okay. Ngoba noma ungangaphumelela ngemfundo but wena exposed, uyakwazi ukubhala, uyakwazi ukwenzani, uyakwazi ukuzi-analyzela izinto, awunika abantu bakwenzela izinto. Mangabe kufika mhlambe kuthiwa kune funding ephumayo la sixhasa abantu abasha, awuloku consulta wena ukuthi ucela uye lapha kuma organization abhalele iproposal uyishayela wena. Yebo lonto leyo. Uyazi ukuthi imfundo ibaluleke ngalendlela yokuthi even kuthiwa ayikho into eqhamukayo umsebenzi manje, but wena uhlezi unethemba, uhlezi uready. Uma kuqhamuka something, umuntu ozokhethwa la uwena over umuntu ongena qualification. Icraft yakhe ibonakala masithola ama-compliment from ama-celebrities. If ungawatholi kuyafana ukuthi awenze lutho kubantu. Kulo mhlaba you'll be somebody the day you have a cold body. It's a jungle out there, ifa noma bulala, and I know. Sanibonani, dumelang molweni, and welcome to my views, my expressions. Lami kama usiboniso Sizo wakomnikazi isibongo. Na uyazi ukuthi kulo hlelo sihleze sikuphathele okungaphathwa abaningi. Makuthi uyaqala ukujoyina, please do subscribe, share and tell others ukuthi we are here, and njengenjwayelo sikuphathele okungaphathwa abaningi. Njengoba nazi ukuthi uhlelo lwethu luhlelo oluthi alube very educational, sisuke sikhuluma ngezinto eziningi ezithinta abantu abaningi. Namhlanje ngikuphathele enye insizwa engenazo mina iziqu zokuyethula. Ukuzwe makuthiwa umuntu uyethulwa. Anginazo iziqu zokuyethula le ndoda. uDr Ntshiza ekuwukuthi sizoba naye ukusuka manje kubheke phambili. Uma ngithi doctor angisho cishe ngabalula angisho doctor weyihlahla, bahlukene phela odokotela. Sekhona odokotela abafundile, khona abanye ngingizwe kuthiwa awubizwa lapha la mojika la ekhoneni kuWest uDr Abdul, uDr bani. So lo udokotela othanda ukuhluka, but ake ngimnikeze ithuba azazise dokotela. Sanibonani babukeli. Njobe sichazile uSizo, igama lami nguSibusiso Ntshiza. Kwi-academia ke bengibiza ngoDr Ntshiza. Angena-ke u-medical doctor because dokotela ihlukene. Khona umuntu o-medical doctor, khona umuntu one-PhD. Mina ngu-doctor by PhD, so yeah, I think bekumele ngicacise nje lapho. Iphinda u-doctor by PhD, ngi-PhD. Khona umsindo bengikwenza lapha ukuthi bawuzwe kahle. So i-PhD Doctor of Philosophy, yabo. So kasi specialize ke with development studies, yeah. Okay. So bengithi ngicacise lapho. Yeah. So yeah, no uNtshiza ke umfana nje okhulele emakhaya, but ke ngokuzinza ngila eThekwini. Yeah, ngiyazitohozela nje somewhere noma ngeke ngilimention igama lala ngisebenza khona. Yeah, so kukanjalo. Okay. Ngingasho dokotela la ngithi I'm very grateful to have you. Kwaku June 2024. Well, siyazana ke thina. Yeah. Lapha ezikoleni. Enyuvesi. Impela. Kuthe ngo June 2022 bese bese siphumile sonke nje umuntu esesebenza ngoba phela kahle saphuma emanyuvesi. Yize ngeke ngisho ukuthi ke siphume nini. Ngosebenza kuvela intshebe. Sabona incwadi lapho ishare ile inkundleni zokuxhumana. Yeah. Ku Facebook. Incwadi efundeka kanje. Dear Sibusiso, blessing Ntshiza. Bese ithi, it gives me a great pleasure to confirm that your thesis titled Farm-Led Innovation Among Small-Scale Farmers in KwaZulu-Natal, the case of the Harry Gwala District Municipality, has been accepted in fulfillment of a degree requirement for the degree of Doctor of Philosophy, open brackets, Development Studies, close brackets, in the College of Humanities, with effect from the 5th of June 2024. Then it goes further and say the degree will be conferred upon you at our next graduation ceremony.
Tell us about that later. Well, thank you for that question or for that statement. Njengoba usushilo nje impela kwaku 2024 ngase nginesikhathi ngilindile ngileza ama results Okay. from examiners yabo Yeah. ngiyalindwa by the way ulinde ucheck ama email every now and then ukuthi Yeah. hayibo namhlanje mhlawumbe khona And uzokwenza, yes. yabo. Exactly, because usungazi na ukuthi kuzofikani. Sometimes ithiwa resubmit, sometimes ithiwa nje hayibo yini lo ibhalile yabo. So but ke ngalinda ke nje almost unyaka. Okay. Yeah, but wathi mase kufika lo lwasuku ke and futhi ukhumbula ukuthi lo suku lufika nje sekuvele kunemsebenzi kade ngenza ama corrections nani ngoba ukubuya kwama results by the way akusho ukuthi yonke into isiqondile. Okay. And futhi ufuna usubmit ama corrections within isikhathi esithile bongasubmitanga ingaba ufail uqale phansi yabo. So yeah. just ukukunika leyo idea. Yeah. So but ke kwasimathi makufela lasuku leya ngabe sengijabule kakhulu usuke kade ngilindele nje sekunesikhathi sekuneminyango phela i-PhD nayo that isikhathi sayo. Sure. And ke I controller wena izimo ezocontrolayo because even submitile ucontroller i-admin ukuthi kuhamba kanjani abuya nama results ugraduate nini into kanjalo. But nje ngingasho ukuthi usuku olubaluleke kakhulu empilweni yami lana ngisoze ngalikhohlwa. Okay. Ukushare kwami nje leya lokho leya ncwadi lena ngangisho ukuthi thanks God finally. Yeah. Kufeziwe. Ufeziwe. So isilungu ke lesakade ngisifunda mhlambe bungacicisela omunye umuntu who may not be well equipped mhlambe ngakwesilungu isho ukuthini isho ukuthini ititle yakho and mhlambe ithesis yakho yayi-based kwini awukubeke ngolimi ozoziwa ugogo empendle. Ave ngithanda umuntu mengibuza ngethesis yami ngoba yazi ngiproud ngayo. Yeah. So kahle lana ngangikade ngibheka kukhona le ndlela lezi ezintsha noma ezihlukile ezisetshenziswa abalimi. Abalimi abasafufusa noma laba abancane ngoba nje ubuso nje small kahle ilokho njani ithi farmer led innovation among small scale farmers in KwaZulu-Natal, the case of the Hergwara district municipality. Kahle i-district yangakithi le umkhandlu wangakithi ngisho njalo mhlawumbe yebo. So ngangibheka khona ngoba baningi ke ilokho njani indawo yangakithi i-survivor ngabalimi. Okay. Abalimi bamahlathi izona zinto eziphethe economy. Yeah. Yabo. So ngase sengibheka ukuthi labantu laba besurvivor kunezinto ezibahlukumezayo drought nani yiziphi indlela ezintsha abazisebenzisayo ukuthi baqhubeke kwazi ukulima babe sustainable engibe yabo like just ukulokho nje ukuyithuthukisa nabo ngase sengenza ke i-study ngaleyo ndlela. Sorry. Ngicela ungibhekela. Are we rolling? Oh, yazi angisakhumbuli ngipress. Okay. Sure, is it counting? Okay. Sorry ngicaqhubeka. Okay. Yeah, so njengoba kade ngisho ukuthi like indawo yangakithi ke iphethwe umnotho wayo nje ukakhulukazi kwi-agriculture. Yeah. But okay ekhona amaplaza amakhulu commercial farmers. Yes. Kukhona kodwa ama small scale farmers. Okay. And ke unfortunately I think across the country abantu abaphethe aba small scale farming kakhulukazi abantu abathe ukuba badala noma bekhona abasha but ayikho that attractive. Okay. Ayikho attractive i-small scale farming. But abantu abadala ke abalokho njalo. So ngase sengithi ke ayengenza ucwaningo ke nanokuthi ke banga-attracteka kanjani abantu abasha ke yabo. Ukuthi bayijoyine yes bajoyine ngoba phela bona ke it's even better ngoba se basha bakwazi babithuba bayithola exposure kune social media manje kunani abangabuya nendlela eziningi abazithola abangayifunda somewhere else bayi-apply la ezweni labo endaweni yabo kanjalo. So ke ifundisa ngakho ukulima noma isitshela ngokuthi basebenza kanjani abalimi. Kuningi ngithi uyazi emawubhala awugcina ukhava into eyi-1. Njengoba ngisho ukuthi farmer led innovation among small scale farmers ngibheka ukusebenza kwabo but then ngibhekana nokuthi lokusebenza kwabo kuyithuthukisa kanjani indawo. Like ukucontribute kanjani ku-income ucontribute kanjani ku-economy. Singenza kanjani ukuthi more people bathi join kulokho njani i-small scale farming bade ngikhuluma ngabantu abasha bangajoyina kanjani uhulumeni angayixhasa kanjani lento le and ilokho njani bese singipromote i-adoption of small scale farming because ukhumbule ukuthi si-sustainable in most cases akusetshenziswa even ama-chemicals abulala umhlabathi
kusanendlela ezisetshenziswa abantu sebeyimixa nendlela zesimanje manje but still ezenzisa umhlabathi ungalimali in the long run. So hambe umquba Exactly. umquba But ubulongwe. yes, but ubulongwe usubuzama ngendlela ethi ngithi umhlabathi vele kade likutshalwa kusetshenziswa omanyolo, so ungenza kanjani ke manje ukuthi ukwazi ukumelana nalesa simo uphinde ube fertile umhlabathi, yabo lonke lonto. Very interesting, very interesting Dr. So akuveleke kugxunywe qhamuke siyokwenza ama thesis usuyoba udokotela. So before lapho udokotela une masters, dokotela uzoba ne honors or honors degree or whatever the case may be post grade 12. So what are your qualifications? Okay, mhlambe ngizomela ngiqale la khaba undergrad. Yes. Mina ngangenza i-management and communications. Okay. It was a structured degree khona i-KZN. So yeah, so ngaqeda ngo-2013 ngagraduate ngo-2014. And then ngo 2014 nga register for it. Nga register ngosuku lokugcina ke by the way. Yabo la sekuthiwa ngase sengena ngembobo nje Ngonyawo. Hayibo ngoba isival registration. Ngama issues athile ke yabo. Fortunately ngakwazi ukuregister, nga register i-honors ye international relations. Okay. So ngayifunda ngayiqeda, and then the following year in fact ukuqhubeka ngiregister ngenxa ukuthi umsebenzi awukho ke eMzansi, yabo uyabona uya-apply usuqedile uya-apply nani but then awuqashwa ndawo. Ngaqhubeka the following year futhi ngase sengikhuthazwa nawo abanye sasifunda nabo Okay. ukuthi hayi ndoda kunokuthi uhlale hayibo go for i-masters. Ngaregister for i-masters yayo international relations. Okay. So ngafunda ke 2015 kwathi ngoJune angazi nje nami ngingayeqi kwathi ngisaqalile nje ngo-March banibani ngabona i-scholarship yayibo university nosis. Okay. Iva msukupost izinto ke nje eziningi ama opportunities nani. So ngase sengibuka le scholarship i-European scholarship. Okay. Ibizwa Erasmus Mundus. All right. ISO plus. Anga-applyela, I think it took me 3 months to apply this scholarship if I'm not mistaken. Okay. Ngi-apply then nginganaki ke ngithola njalo ngiqhubele ne-masters yami. I think ngiyakhumbula nje lokhu angidefendanga ngaleso sikhathi ngangisaprepare uloko defender i-proposal upresent and then ngidefend Okay. at a cluster level. Masters. Yeah, we-masters international relations. Yeah. And then ngoJune lapho ngibhizi ngi-apply nomsebenzi ke phela ngoba ngiyenza my research ilokho nge-masters yabo. Okay. So bese ngiphume ngiya-apply ke ngiyakhumbula nje ngibizwe for interview khona le msebenzi le noma ngeke ngimention kakhulu le ngazi phathe ne-insurance and stuff la kumele umisa abantu nani yabo uyazi ukuthi abantu abafuna nje uma ngabe umbisi umuntu ngiphuthuma ngiyeke nje yabo. So ngiyabona udayisa amapolisi yabo into kanjalo. So kwathi ngila ke ngibizwe ethiwa ngifike like ngase ngeni khona umgaqo la ngase ngikhohlwe ukuthi ungayimention because sebezobona ukuthi kephi masisho umgwaqo. Okay, yes. So ngiye lapho ka ngifike ngibona hayi yikho lento. Before ngiye lapho kumele ngiprint izinto zami ama documents thizeni ngadlula esikoleni ngafike ngaprinta. Ilanga bona khona this email balile yes Busiso blah blah apply nani yabo yazi beqale bekunike i-background my information maningi abantu abade beapplyile ukuthatha isikhathi ukuthi sihlonge sixolise ukuthi yabo sithathe forever blah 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 blah. But yabona ke it gives us a pleasure to inform you that blah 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 blah. Hayibo i-scholarship nje sasa-island hayibo but ngingayinaki i-scam nje hayi scam ngihamba ngiyeke mangifika lapha hayi lento lena ayikho nayi scam nalento lelo kanjani interview hayi ngeke lento lo uzohola nini ufuna uqala hayi ngeke ngashiya ngizange ngiqale Awuthi uzohola nini? It's all about money. Uzohola nge-commission. Ngizobe ngigibela mahhala mina what if angisathi angitholi umuntu. Yabo lona Ungatholanga Mawungathola umuntu phela uholu uzoholana awenzanga phela imali. Uzohola mahhala phela mawunjalo. Apologies baby maybe komuntu phela mhlawumbe wenzayo you know you may not say scam. By the way excuse me, a disclaimer, let me put it disclaimer. Yeah. Mangithi scam guys are not necessarily to scam.
not necessarily ukuthi scam, just ilanguage engiyikhulumayo nje. Njengoba ungizwa ngithi ne-scholarship scam, no, yabo, ngizama uyabo ukunika nje that idea ukuthi hayi yabo. So uyabona mangade ufuna umsebenzi ugcina ungasathembi ukuthi hey ngeke hayi mina ngikhathele manje. Yonke into usuyithatha as scam. Yabo. Angisho ukuthi nala ngangikhona la kwilo scam. But ngenxa ukuthi sesikuzule dokotela usuyasaba ngeke sikushaya sesikuzule. Phela ngifunda ngithi base sekuphuma bese ngilindwe ngeimbazi. Ngeke sikushaya sesikuzule. Okay, so ake ngithi mangibuya ngifocusa kulelo khona le-email. Hayibo ngithola scholarship uzofunda e-Ireland. Hayibo i-masters ye-international development. Ireland Europe, Europe. Ifolanda Europe Ireland. Although kumele ngabe i-under UK ngoba i-northern yona bahlukanisa angazi ngenxa ye politics nani iningi imlando. And wars, by the way, yes, that's very true. So ifolanda Europe ke i-Ireland. Okay. Hayibo ngiqale ngayikhola ngiyabona uma lokuyifunda into. Hayi qina ukuthi hayibo no, this is serious man. Usend nami email la uthi hayibo awuthi inquiry ukuthi kwenzakalani. Hayi impela legit lento lena hayi enza passport hayibo yenza ukuthi hayibo yenza ukuthi hayibo ubukha ne flight ilapho ke la ngaqala khona ngasuspenda i-masters yami ngiyangenza international relations yes ngasuspenda. I think ngagcina nje ngayibikela ukuyisuspend la ngo 30 August and ila ngasuka ngawo 30 August nami. Okay. Ngasuka ngatravel and ngacela i-advance ngoba phela sina selemzansi awunamali uzofika eEurope udleni uzophenduka iphara phela. So ngicabanga iphara lase island banawo khona a-grand agqoka grand yabo wena uzo hayi they're close to Scotland. The Scottish kind of paras. Uyayibona ke lento le. So ake ngitraveleke fortunately banginike advanced payment ngitravel ke hayi ngifike ngifunde ke i-masters fortunately ngiqedwe. Yazi mfethu mangabe uhambile uyasaba yazi madoda kuzothi wahambela mahala wafuka fail lapha kunalento ephushayo ukuthi hayibo so uhlala khona lana you're well accommodated zonke izinto awuswele lutho. Ngingaswele fortunately ngoba ngishilo ukuthi bakunekhona imali abangiyona I think 2,000 euros if I'm not mistaken. So at that time it was close to 29-28 depending on ile kunjani i-currency at that time i-euro or i-dollar but i-euro they fluctuate ile kunjani i-currency. So but enough for ukuthi survive nje yabo. Enough angifuni uqama ngoba nakuba ngaqala ngahlala e-hostel ke. Okay. Kuna ma-hostel nakhona eDenver ngikona iDenver yakhona. Okay, but abafani ke sengibala iDenver. Hayi ungachathi phela Jacobs achathwa lafana. Achatha ama-Irish and ile khonyana yakhona I think indawo eyona cheap. Okay, makuthiwa especially makuthiwa wena ufuna ukutravela indawo eziningi and usafuna ukuhlala nje yabo awufuna ukuwaste imali kakhulu emahotela ngoba kuyabiza ke emahotela angifundela ngawo. So lapha for example uyakwazi ukukhokha u20 euro like euros like njenge ubusuku. So uyabona ukuthi ungawazi ukusurvive isonto 100 euros yabo like uyakwazi ukusurvive. Hayi imnandi mfethu. Okay. Hawu yabo imnandi. Wena uphethe 2,000 euros. Uyabona nje le nto njengoba ngiphethe ngisafuna ne-accommodation ngeke for i-long term ngeke. Okay, sure. So hayi ngihlale kamnandi and ke laphana ke exposure into engithanda kakhulu nawo ngamanje kunyama hostel i-exposure. Hlala abantu abasuke endaweni ezihlukene. Italy, Germany, Spain, France, USA abantu bayatravela futhi nje especially base Europe ngoba basebenzisa ilokhu i-red passport most. So yabo so bona like Schengen visa like yabo wena mangabe ulokho nje vele uhamba nge-Schengen visa ikuvumela ukuthi utravel across Europe but bona i-red passport vele free movement. So there will be visa free to so awudingi nje mawusuka la nje it's like ukibela istimela. It's like mawusuka la usuka la elokhu njani yabo ngithi uyabo usuka la uya mhlambe eGoli kubona kuyafana ke nje and ibona ku cheap ke by the way even ama flight very cheap. Okay. Even umuntu ongafuthi kangako hayi uyasuka no kusasa ngicabanga ukuthi ngeSpain ngithi kushiye eSpain uyazi ngizolala ehostel kamnandi mfethu kamnandi so ngahlala kanjalo just ukusummarize ngahlala kanjalo ngazi ngathola indawo
ngahlala khona nje yabo then wafunda wabuye suyiphethe ke into yakho. Ngafunda kwashaya uAugust. Okay. Ngase ngwenzile kama module ngoba i-coursework by the way. Coursework. It wasn't a research, that's yeah, right. it wasn't le kanti engaphi ke UK by sesena research. research. Yeah, ngizobuyela back kuyona just complete lokho nyani yakho. Sure. So ngifunda ngiqede laphana ngiqeda amodule ngasubmita i-mini dissertation. Okay. Ayinkulu ke by the way. Just like ngala eMzansi ma uyenza i-coursework lokho njani i-masters i-dissertation ayibinkulu ayifani nokuthi ma wenza by research. Okay. Angisubmitile ngalinda I think my results abuya ngOctober. Okay. Why ke lokho now fortunately ngaphasa ke. Okay. Yeah. One thing besilindele vele. It's not like it's one of the things. Akubuza ukuthi uphase nomveyile kuthiwa uphase ngobani. 100% ngiyalapha. In fact ngisathi ngiyalapha ukuthi yena i-question ongayibuza ukuthi uphase kanjani yabo. Hayi ukuthi uphase nomfailile no. We're not there. I apply. Okay, so ake ngiphase ke mnandi ke grand futhi I think ngaphasa ngo upper second class honors. Okay. Ngoba laphana ke akukho into ukuthi kanjani njani. First class, upper second class, second class lower like and then upass nje ungasho average at least uphasile bo if imaglendo 50 or 51 I avoid ngai avoid ke le ngoba phela ezuqhubeka. So you almost got to a class or upper class. Yeah kwashoda kancane nje ngithola first class sorry kwashoda kancane nje yazi phela ke nesingisa ngibe ngitolikele phela ke ngiyadlala so ngalokho ngoba ngaphinda back ngabuya ngithi ngibuyile ngomhla 31 August. Okay. Ayibo. Yeah, 31 August 2020 ngihambe ngo2015 by the way ngabuya ngo 31 August. Okay. Ngenza njani into yangibuyisa futhi mhlawumbe ngizohlala sengifuna amatoho ngale mhlawumbe kuze kubuye nomama mhlawumbe nje ne-Irish uyazi ngabe yes serious yes how about usekhona sobonile wasuthi serious yes kodwa hayi no so ngaphinda back ke sengograduate. Okay. ngoDecember ke ngagraduate ngabuye bengisachaza ukuthi into yangibuyisa la ngase ngithole esinye scholarship. Se masters le ngangisuspendile la ipasa i-scholarship opasari like le ngisho igamlayo kunjani but uyishile ese-Irish wayengabusayishela. Okay, NRF asengithola NRF. Okay. Alright. Bese ngathi bayakoleta. So asengithola wena ke so hayi ngabuya ngazo register ke la ngaresume ke lokho ngangisuspendile ngithi ngaresume ke ngase sengishintsha ke manje angithi ngina international development. In fact ngashintsha after ngipresentile i-proposal yami sengidefend ukuthi yazi ke ipanel le uthi but kumele kube nama theories we international relations and stuff nani because yabona nani study some sasikhuluma nge-youth unemployment yabo. Okay. So ngavele ngathi yazini let me just change this ngoba ngina international development most shintshe ngiyenze public policy ngayiphusha sengithola ne-internship ke nje kwenye indawo la iyayo the very same ile kunjani i-institution yanginike i-basari. That's nice. Ngalokho nje ngaphusha hayi ngaqeda ke ngo2018 ake 2 masters so hayi yabo ngiyakukhumbula nje ngograduate ngo September 2018. So we now have a degree, a bachelor's degree. Yes. We have a bachelor's degree. Yes. Is it an honors degree? Bachelor's degree, yes. Then we have honors degree, yes. Bachelor's degree management and communications. Yes. And then honors degree international relations. Yes. And then masters from Irish. From Ireland. Ireland. Sorry, Irish abantu. Yeah. Then we come back to South Africa, UK to say get another masters. Public policy manje. Bafethu imfundo bafethu now la ngiyakhona before ufake and then angikhathi la ngiyakhona bathini ekhaya sisuke ekhaya kunjani izithi ekhaya vele leyifundiswa noma ku kanjani. I'm trying to get to understand that. Uyabona mina ke uma wagcina ngaba kwanje wafika 5 unfortunately usashona may soul rest in peace. Ayingeke ngikhumbula ukuthi wafika 5
yabo. Ubaba yena naye hayi akafundanga into ethini nje like yabo hayi Bafundela ukwazi ukubhala igama lakhe. yeah bafundile bayakwaba bekwazi ukubhala shema bekwazi la imfundo futhi babe I think yayi priority kubona so but nje bengafundanga. So lento ye-drive masters iqala ngawe nje ekhaya. Yeah iqala ngami ngisho njalo ngazi phela mhlawumbe No, not in a negative way. Yeah. But the push now is ukuthi wena iqale ngokuthi awutholi umsebenzi. yeah yaqala As a ukuthi result. ukuze ngiphusheke kanje Yeah. ukufunda vele ngangikuthanda I think even esikoleni nje primary high school ngangumuntu ofundayo like nje ngiyenza shouting ngidlala ngifundile ekhomba ngiyiphusha mina futhi yabo. Okay. Nakuba ngangivilapha yazi iyangixaka lento yami ngoba ngangivilapha mina somehow but ngoba even university mina khona isikhathi la ngangidlala khona iFIFA hey yabona ke ngisho ngiyazi ukuthi uzayo ubhala ngakusasa uqala iFIFA ngo8 ekseni uzosha u12 uyabhala ngakusasa 2 wama modules. Mina yazi ngazi if it's a lento but ngenxa yokuthi uyazazi vele umuntu uyazazi. No, get out of here. I'm telling you. Yabona udokotela manje uyasichomela ukuthi yena akadinganga ukuthi aloke etati nje isegazini. No, not really. Not really. Ngicabanga ukuthi ilento yokufunda early we absorb into uyabo ngoba even yabona to understand. We understand, That's the yes. thing that you always argued Yeah. ever since ukuthi khona ukufunda Khona ukufunda kulo nje. kumosha isikhathi Yes, khona yes. ukufunda with Understand. understanding ukuthi ngisho ngabuzwa nanoma inini Exactly. even after 5 years 100%. uzobe usuyazi Yeah. abungavula ugijima ukuthi Injalo. uyakrema ngoba uyobhala ngakusasa. I get you. I get you. Injalo nanokuthi like yabona into engisho mina uyabona mawungabe uyibambe kwa-undergrad Yeah. wenza sure ukuthi uyafunda awurobhi. Yeah. Trust me i-postgrad ezoqhubeka uzobe uflow. I'm telling you Nabo masters. uzobe uflow mfethu ngoba ufunda kufana into yokufunda ukubhala academically argument referencing structure sele kunjani yabona into leyo into kumele uyifunde kwa-undergrad asikangeni kwi-research ngoba i-research ke it takes time ukuthi ufunde i-research ngoba ezinye izinto uzibamba soka-masters straight so uzenza practically ngoba la ukhumbula kwa-honors that's when you are being introduced to i-research. Okay. Yabo like uyangena i-introduction kahlala yabo but ufunda depending also on ile khonjani mhlambe ne-field ne-environment ne-institution akuyona. Yes ukhona umuntu ongathola ukuthi usheshile kulokhunye ukuyibamba into kalokhunjani kwa mhlawumbe omunye ukhona abantu abenza ama-research projects kwa-undergrad yabo Yeah. ama-degrees wabo abiza ukuthi yabo so ngiyadependa but nje ukuyazi kahle postgrad yeah. Dokotela benza mina i-motor research ngiye-Google ngiye-Wikipedia Manjani? ithi uthi research ubhala lapho ku-Google what is a what and manje ke sisina ChatGPT kufanele ungene lapho kithi how to get a masters. Ngizokutshela igama elilodwa funda uzoyithola. How to make a million in 2 days. yazi bosho njalo mawuthi how to make a million in 2 days ungikhumbuza umuntu uyayadayisa incwadi abhala incwadi uthi how to make a million and then yena kodwa akazi ukulenza ayidayise lo ncwadi bese khanda imillion ngawe uyithengayo. So dokotela eyami that I wanted to understand earlier ngize ngikumise ukuthi I'm trying to get a sense ukuthi ngasekhaya eBhulwa ekhaya qobo uthe umama besengasekho uba ngasikhathi uyaphuma uyahamba uyaphesheya umama besakhona uyabona unyaka oyi1 washona ngalonyaka lo ngoMay. I think somehow uNkulunkulu ngazi uma ngathi wesengisula inyembezini ngoba I think yabo washona ngoMay samgcaba nini uMay uphela and then ngoJune sinako sengithola lelo khona le-email and then nako sengihamba ngoAugust ngoqala ngoSeptember unyaka wase Europe ke academic year uqala ngoSeptember. Yeah. So ubaba ukhona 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 so ubaba uyamtshela ukuthi uyaphesheya Yes, ubaba yes. manje usanda kulahlekelwa umama yena mase usuthi uyaphesheya ithini kuyena into awukhuvalo nakuyena well noma ngingazi phela noma lolukhona yini ngoba akuyena umuntu oyikhulumelayo kakhulu nje umuntu yabo nje yabo but kwakukhona lo ngoba even kuma siblings wami
ngiyakhumbula nje omnye mfowethu ngiphelezela ngiphethe isuitcase elibovu. I think isecond isithombe ku Facebook ngiphethe ekhala yabo like ukuthi ayibu na uyangilamba lo bhuti lo uyakhala umuntu uyakhala kodwa manje uzama ukuyifihla ne-airport nge-airport but ngingahamba ngento senge-airport ngoba ngigibela itekisi mos yabo so nje ngigibela itekisi. What's the story? Yazi sengiya-imagine ngigibela itekisi ngikhomba phezulu abazi abantu engihleli nabo la ukuthi hey mina ngiye-Europe la ngiyakhona nge-island la ngiyakhona kodwa ngihleli nabo kanje la etekisini. Yabona enye feeling ngoba as much as usuke excited futhi somehow awazi uba nama-mixed emotions anxious somehow ukuthi hayibo khona laphana ngizofaka isimo sinjani yabo kahle kahle awukazi okay yes ngangeke ngaphuma ngaya eJoburg nge-pre-departure yilokho njani khona kune-pre-departure nje yaso le scholarship lokuthi abantu abahamba basihlangane nabanye abaningi so but awukazi uphume awukazi uthathe ne-flight except lesa sikhathi kwi-pre-departure bawuqala so uyayibuza ukuthi hayibo international flight ke manje hey hamba 12 hours utravel because ngahamba via France. Kodwa legama eFrance kayiki namagama angabizeki ngengisi ngaze ngiyimulimi so uhamba via France and then thina sazi Paris I think ise Paris leyo lokho yana inkulu by the way airport ise Paris but inegama nje lis French engabizeki kalula so somehow unemizwa emibili ukuthi bengabe kunjani engabe yibu kuba kude kangaka for like 12 months because angizange ngibuye kwaphela 12 months exactly yabo but ke nje ngasho kanjalo. So we come back to KZN South Africa and then UKZN. Uyaqhubeka ne-masters yakho le okade ngisuspended and so uthola futhi esinye scholarship yakho then you complete the masters. I complete masters 2018 so sesinama masters out too. Now we go for PhD. Why are we going for a PhD? Kuseyikona ukuthi sa-apply imisebenzi siyithola noma sekuthanda imfundo. I think kwase manje sekunentshisekelo nanani ke I think kumele ngibaluleke kubantu uyabona as uqhubeka ufunda mfethu ama opportunities abakhona njoba ngicela nge-scholarship nje if ngangayenzanga i-honors ngangengiqualify for lesi lokho njani le scholarship sase-Europe so and i-honors I think yanginika i-platform ukuthi ngenze kangcono in terms of improve our marks wami like yabo nje ngibe marketing yabo ngikwazi ukuyimaketha nami yabo so out there ukuthi hayibo yabo this is what I'm capable of yabo so I think nginika that platform ngakwazi ngathola ama results agrade kwa honors ninga-apply kwa grant ngangathathwa so ngaqhubeka kule ngiqhubeka ke nje and ke sengithola nama opportunity scholarship impilo siyaqhubeka as much as ngingasebenzi but ngiyakwazi ukusurvive yabo umuntu ongibona eceleni akayi ngekasho ukuthi ayasebenzi. The question will be how or through these scholarships. Yes ama scholarship yabo nje ayakhokha imali kunjani especially mawenza by yabo nje mayenze ilokho i-masters by research imali mangabe uthola scholarship almost yonke iza kuwena ngaphandle ke kwama expenses we research data collection depend on wena ukuthi uqasha ama research assistants but mina I prefer ukuzenzela yonke into like from scratch because ngifuna that experience like ukuthi mangichazela ngiyazi hayibo ngiyakhumbula ngalo suku ila ngahlala nganakhona no council ubani ngangenza ama arrangements ukuthi ngenze interview nani so ngenza kanjalo mina usukuzama ukusave by the way ukuthi ungaqashwa uqasha abantu phela kuyabiza ukuqasha umuntu yabiza research by the way research yabiza iyabiza research kakhulu doctor so sishaye ke PhD then to the point where the letter engangiyifunda and then so you ended up mawusuphuma lapho usuqedile ayisekenye imfundo edlula lapho ngaphandle ukuthi ufuna ukwenza PhD mhlambe futhi yenye topic ngaphandle ke umuntu ufuna yes but ke like mangabe early career researchers babizwa kanjalo depending nanani angithi uyabona nje sami usafunda i-exposure sitholayo sabantu ayifani kukhona umuntu oba exposed esakwi honors osakwi masters uthola ukuthi siyasebenza vele kwi corporate or kwi NGO
or kwi-public sector na ku-government nani mhlambe uvele experience uyagaina experience eziqhubeka kube khona umuntu ovele wagxila ekufundeni i-experience mhlambe ukuthi akanayo yabo so abafanele labo bantu. That is why uzosokuthi uma ufika emsebenzini une-PhD depending ekutheni ukephi une-PhD but uphethe umuntu mhlawumbe one-honors yabo lona isisebenze experience depending ukuthi ukephi because kwi-research institution hayi ngeke kwenzeke lokho. Ngeke not necessarily ngeke kwenzeke but chances are slim ukuthi kwenzeke lokho ngoba imfundo iya-recognize laphana nani ukuthi yebo. No, it definitely depends on sectors. And I think on many other issues because with farming I can tell you the people with the masters as far as agriculture is concerned ukuthi basebenze eplazini lo muntu ongenawo ngisho matric. Exactly. Yes. And in fact not even ukusebenza ngoba mhlawumbe ngcono ngoba uyi-owner ke lo muntu ongenawo khona. In fact lo ongena matric wena oba trainayo ukuthi uyi-manager yabo mhlawumbe. Ingakho ngeke ngithi in most cases mina ngeke ngithi even ufundile noma in fact noma ngaphruka kephi empilweni okwazi ukuthi kukhona osazokufunda kumuntu ongaphansi kwakho mhlawumbe ngemfundo mhlawumbe ngani uhlezi uzofunda something yabo futhi izimo ke noma ungafunda kanani i-exposure ayifani uthola ukuthi ngibade ngisho ukuthi umuntu one-bachelor's degree ongena matric uthi usebenza kamnandi kabi uhola ngaphezulu yabo nje uhola izizumbulo impilo kanjalo ikanjalo. I think enye into kanjalo ke iyona ehleze izokufundisa ngaso sonke isikhathi nokuzithoba nokuhleze ebantwini ungazikhukhumezi. Yabona ke ukhiye lo ibalulekile yabona mangabe uyibambe lapho avevela ama opportunities uyazi ukuthi ne ungathi uyirelaxele nje ucela umuntu uthi hayibo I know usizo angakwazi ukuthi because yazi umuntu usecabangana ithi have iphilo usizo yazi yibo futhi uzofika accommodate kulabantu laba uzofika blend like yabo nje ngoba ngiyamazi personality yakhe ukuzithoba ibekele igama lethi ukuzithoba ave kubalekile uyaphakamisa kakhulu kabi yabo. No Dokotela ngiyabonga kakhulu the inhloso nqange nje yalesiqephu sanamhlanje bekuyikona ukuthi let's get to know you better before sizoqala sisebenze kabanzi mhlawumbe ukunpack izinto eziningi esisazokhuluma ngazo and sengibona sesi-achieve nokunye bengakulindele nokuqhuquzela omunye umuntu ngemfundo yakho because mina I would have known ukuthi okay ngikhumbula udokotela engakabi udokotela UKZN even though wenza enye course mina ngangenza but ngithena sengibona hey PhD hayibo ngajabula kodwa I didn't have the background ukuthi hey sokuphuma nase island sokuphuma nala scholarships nani of which is something that is very very motivating nakomunye umuntu obukayo ukuthi you know opportunities are there. It's just a matter of working hard towards them and raise your hand bazokwazi ukuthi bakubone and most importantly phinde futhi uzithobe ungazikhukhumezi nanoma ngabe sunakho osuphethe esandleni. So I truly appreciate the engagement nokuzivakashela kwakho kuningi engikufundile mina as a human being and futhi I believe nomuntu obukayo on YouTube on Facebook on TikTok kuningi azokuthola akufunde futhi mhlambe ke sesivala Dokotela ngiphuma emakhaya ngiphuma emahlongwa noma ngiphuma kwaNongoma ngiphuma le waDakudunuse enkandla nginalento emqondweni yami ukuthi ngifuna ukuzama ngiyafisa ukufunda kodwa mangibheka abafethu abangaphambi kwami abalitholanga ithuba lokufunda abalitholile abasebenzi njengoba kade uthinta ukuthi the high unemployment esibhekene nayo eSouth Africa. So ngifunde ngingafundi if ngifunda ngijike futhi ngingasebenzi what's the point omunye uzosibuza imibuzo kanjalo what can you say to umuntu okwiposition kanjalo ngemicabango ukumgqugquzela noma mhlawumbe kuveza esinye isithombe kuyena umbuzo obaleka kakhulu lo uyazi ukuthi imfundo
ibaluleke ngalendlela yokuthi even kuthiwa ayikho into eqhamukayo umsebenzi manje, but wena uhlezi unethemba, uhlezi uready. Uma kuqhamuka something, umuntu ozokhethwa la uwena over umuntu ongena qualification, ongenalutho. Uyacabanga uyastructure umsebenzi awukho vele, awunayo into ephathekayo. And enye into ke engeke ngisho ukuthi njengoba uthi ngiyageneralize inkulumo, umuntu umezothi vele imisebenzi ayikho ngizofundelana. Okay, the time uhleli ungafundi uhlala wenzeni? Kungcono ukuthi uyithuthukise. So leso sikhathi sofika la in fact futhi ukufunda kunana exposure ke. Hayi not only ukuthi uze uyofuna umqashi. Yes. Somehow ushaya side hustle. Ungabe consultant. Yeah. Ngeke ngabe consultant before ngishaya ngitranscribe. Okay. Transcription ne translation. Okay. So uyakwazi ukusurvive ngalokho. Yeah. So uyakwazi ukuthi like ucollectile abantu data, uyakwazi kuningi ongakwenza. Yeah. Nawe nje njengoba ngishilo ukuthi kunene exposure, like ngithanda uhlangana nabantu evarsity from different backgrounds. Ufunda okuningi. Ukhumbule ukuthi evarsity sinabantu abacreate amabhizinisi. Yes. Abanye abaqedanga kwaleyo lokunjani, kwaleyo qualification. Umuntu uphumese usomabhizinisi la. Mawucabanga uzobuza ukuthi hayibo usho ukuthi kube yanga evarsity uyezokwazi ukuthola le idea lokhona yabo, mhlawumbe umnye ngeke, mhlawumbe umnye yes yabo. And enye into sibelile ekuthenini imfundo ngeke ilokho nje iphumelelise wonke umuntu, yes kumele sikubalule nalokho, but usuke usethumeni elingcono. Okay. Ngoba noma ungangaphumelela ngemfundo but wena exposed, uyakwazi ukubhala, uyakwazi ukwenzani, uyakwazi ukuzi-analyzela izinto, awunika abantu bakwenzela izinto. Mangabe kufika mhlambe kuthiwa kune funding ephumayo la sixhasa abantu abasha, awuloku consulta wena ukuthi ucela uye lapha kuma organization abhalele iproposal uyishayela wena. Uyayibona lento leyo into. Dokotela siyabonga kakhulu for isikhathi sakho, and already sayingenenye idea ye topic yethu elandelayo which will touch more into zemfundo. As we speak, I'm learning this idea ukuthi as much as you encouraging people ukuthi ke bafunde, but it's also important to know ukuthi yini oyifundayo, because kokunye sikhala ngamathuba emsebenzi engekho kanti mhlambe the qualifications asesiwaphethe yiwona sekugcwele kuwona. Mhlambe engineer badingeka more than abantu baka public admin, isibonelo. So mhlambe odokotela badingeka more than abameli. Uma samba sonke siya kumameli khona izikhalo ezu10 for abameli kanti mhlambe khona ezu50 zodokotela. But we'll touch based on that topic on our next episode. But namhlanje nje bekuthi sikwazi kangcono, of which I believe I now do know you better. Siyabonga kakhulu dokotela. Mhlawumbe makugcina before sivale. Ngingathi nje ngiyabonga for lethuba leli, and hopefully kuningi sisazokhuluma okuzosisa phambili, sofundisana then because sonke siyafundisana ngempilo. No, siyabonga kakhulu. Makuthi this is your first time here, please do subscribe, share, utshele nabanye ukuthi kukhona lensizwa yakwamnikazi sihamba nodokotela ke manje. My views, my expressions, we are based here in Durban, KwaZulu Natal. Sishare zona inkulumo kanje ezakhayo nezikhulisayo ezifundisayo ngezinto eziningi ezenzakalayo. Please do subscribe, share, wenze ucomment, wenze nanoma ikuphi ucabanga ukuthi kuwena kuhle, mongasithukanga nje. Hey abantu akusho ngedanga unkosi lo muntu athi nje lombhede nokhuluma kodwa lesikhathi esingaka sihlanganisa yonke lento ukuthi uvela wena uthi nje lombhede nokhuluma. Hayi okumele ukwazi ukuthi ngeke ujabulise bonke abantu empilweni ungemali. True. No, siyabonga kakhulu.